Bhutam, yes, nazama ukuthi ngitshele kanjalo kodwa bhutam ngifuna uqamanga. Ngalelo suku loluyana mfethu kwakuyimina mfethu owangena ngoba ngibona ukuthi wawudakiwe mfethu ngakuthatha ngabeka ekhebheni yakho mfethu. Umalume wakho ngangamtshela futhi sengihambile mfethu yabo. Mana Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihlelo noLungstar. Namhlanje vashela ubhuti omncane ozothi-ke naye unodaba afisa ukulidalula. Sawubona njani? sawubona njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli be-Black Life usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngiyabonga ukuthola ithuba leli. Ngibingelela ababukeli. Yeah. Ngibingelela no-cameraman. Phinde ngibingelele nawe. Ubingelela wonke umuntu. Unjani-ke? Ngiyaphila. Siyaphila. Ehlisa uvalo nje. Angithi-ke namhlanje uthi uzokhama clean, uzokhuluma imfihlo kumngani wakho. Ya. Kwenzakalani? Hayi, sengixoxela nje indaba yami incane nje engatheni yabo. Nganginomngani yabo ngifunda naye esikoleni. Ngakhula naye kakhulu ezikubra wami. Angifuni uqamanga. Ubile ubhuti wami kakhulu. Esikhathini esiningi siyela safunda e-primary. So okuningi bese ngikwazi kubo nabakubo bese bengazi ngalendlela ukuthi nami ngokakhona manje. So wakho i-friendship yenu ibinjalo. Yes. Okay. Sengikwazi ukuthi ngingene phakathi endlini ngiphume bengithembile ngakho konke. Okay. Yeah, so ngelinye ilanga ngangibona umngani wami-ke engibizile ngomdate kumhla 14 December. Ngicabanga ukuthi kwakudlala isitokfela lapho kubo yabo. Okay. Akufanele ukuthi nami ngibasize ngendlela e-right yonke lonke leyo. Ukudla zonke lezi zinto bathathise ngibafake endlini yabo. Oh, okay. So manje uma wakhe in that time shuthi we-right-ke naye yabo. Imali zakhe ekwadla izitokfela. So manje kube khona le mali esencane engango 10,000 to 15,000 yabo. Akwazi ukuthi akwazi ukuyibeka njalo. Okay. Basho ukuthi umngani wami-ke ngesinye isikhathi angitshele ngawo le mali yabo. Okay. Asho ukuthi hayi uma hlezi bika imali ewukuthi ngelinye ilanga singene ngiyibone le mali. So uma ngiyibone le mali ngiyibone ukuthi ihlalaphi. Okay. Kwahamba isikhathi ngahamba naye mfethu sayikhaya kubo safike sahlala. Saphuza kamnandi senze izinto zomngane. Kwasho ukuthi nami singiyazi phela ukuthi kunemali la ekhaya. Kodwa manje ngimtshela umngani wami ukuthi ngiyidinga le mali yabo. Wena uqhamuka lo sathane ngoba uthe kusekhaya lapha. Angifuni uqamanga ngazi. Awuyidingelani imali? Ngangidingile ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngipheshe into zami ngendlela e-right. Njengokuthi isikole iy'mfomu nami ngifuna ukuthi ngiyibonakalise ukuthi nami ngiyindoda phela ebantwini. Ngiyakwazi nami ukuy'phantela. Shuthi ngelinye ilanga ngizobheda ukuthi-ke umngani wami ngingamtsheli ukuthi ngiyayidinga le mali. Sanjalo-ke sisaphuza sezinto zethu njengobungane nje iy'ngane zisadlala nje. Kwasho ukuthi-ke yena kuzophuza kakhulu avele alale. Kodwa ngenxa yokuthi mina yamazi esitolini sakhe ukuthi vele umuntu obuya ntshontshe ekhaya. Antshontshe amaketela ini. Usengitshontshela-ke yena? Phela sefuna khona lezi zinto esiyidlayo zakudala. Okay. Lezi zama-drugs. Okay. Nami ngisasho ukuthi yona maphi kodwa nje. Okay. Ngangithola ngithi. Yes. So nami ngicabanga ukuthi wentshontsha lezi zinto kanjalo. Okay. Yes. So manje-ke abakubo bamazi ukuthi umuntu ontshontshayo bazobamenza i-outside building ngaphandle. Bebone ukuthi hayi sekhulile semdala abamfhleze ngaphandle. Nami ngathemba lokho ukuthi uma nami uhlala ngaphandle kodwa ngiyakwazi ukuthi bengene ngaphakathi. Shuthi in that time
ngiyaphuza noma nami ayalahle umanami ukulahla kwakhe ingawukuthi usephuze kakhulu uselele and nami-ke ukusa kwami nosathane futhi nje ungihamba ngaphakathi ngamthatha umanami ngendlela right naye nje wabona engathi nje good guy vele nami ngikhule nje ngu-good guy ya so nje ngiyamfuna uqamanga namanje ngisa-good guy even noma engazi yena kodwa nje angifuna uqamanga ngamthatha-ke umanami ngamfaka ekhebheni yakhe lojwayelekile washo ukuthi omalume bakhe vele sebamazi ukuthi mese edakiwe ushona ekhebheni yakhe oyidlalela khona mese bebuza mina ku-right hayi ngisho ukuthi ami u-right washo ukuthi nami-ke ngibe nalokho ukuthi hayi ngoba vele sekhaya sebangazi ngisho umalume ngimtshele umalume ukuthi hayi malume nami okuhlala kancane la e-dining room ukubuka le movie engisayibukayo la kanti nami ngiqamba amanga athi umalume hayi khululeka ngoba yikini nawe la isekhaya ungakhohlwa njalo ukudla ngiyakhululeka-ke malume nangampela nami angingene e-dining room ngirayisa mhlawumbe 10 minutes mengirayisa-ke kube khona lokuthi hayi abasekho-ke manje sethulakelele mengidalunguza nangaphandle hayi nomalume angasekho naye hayi ngingene ekamereni vele ngona uma ngitshengisa-ke vele-ke ingotsha hayi naye ngithembile hayi nami-ke hayi mengithi nayo le nto le kanti mengiyibale le mali ayibaleki mhlawumbe almost ku-10,000 to 15,000 ya ngayithatha nakhona futhi ngashiya nje u-200 u-201 ukuthi nawo ubhalansile phela isikonqokonqo yabo ungabe sebuye ngathi naye wayithatha yonke ozomcabangela-ke bo wafuna uqamanga nami the nami sisanjasi ngiyithathile imali ngaphinda ngagirayisa lapho 10 minutes or 20 minutes wabuya imali besebuye sengimuza ivoice ngathi hayi ngathi ngamtsheli ukuthi sengihambile ngoba uzosuke abone ukuthi mina mhlawumbe ungene la yabo nangampela ngahamba kanjani nganyamalala inyamalala kwami ngezwa ngey'ndaba kuthiwa umnganami uxoshiwe ekhaya kubo hawu uxoshiwe imali engango-15,000 ubuye umqondo ukuthi fuck mina loyo owayithathe le mali mengiyithatha le mali nami ngimtshela-ke umanami and usengena ey'torini ey'nzima ezidip kakhulu vele nami besekulindele ukuthi yena abazomlokhuza ngoba une-history une-history eyaziwa ukuthi kubo nje uyi-bad influence entshontsha abashana bakhe so bona wabona i-opportunity yes mina ngabona i-opportunity ukuthi angifane naye kodwa phela at the same time futhi angingabonakali ukuthi nguyena wena yes nangampela-ke nami sethi ngiyithathile hayi ngambona ubhuti wami elandelwa amaphoyisa umphakathi ngapha nangapha ngithuka ngibiza ngenja yabona nje nami ekuhambeni kwesikhathi sekuphela mhlawumbe 2 months nami sengibona ukuthi ubhuti wami uphumile jet semdidelile kodwa manje sebemxoshile kubo usezoba yiphara nje kube yiphara so manje ngidliwa nawo nembeza leyo nto ukuthi ngafaka umjida ema-drugsini ngenxa yami so manje angifuni ube ngathi mina owamfaka ema-drugsini engazi yena ngoba vele ngimtsheli iqiniso so manje ngoba ufuna ukumtshela iqiniso uzoyithatha kanjani angazi ngoba phela vele ekugcineni uzongicasukela akakhalanga kuwena esho ukuthi-ke namfethu angiyenzanga le nto le wafika kodwa phela nami etha kwami yakwazi nawe ukuthi bengenze ngathi hayi akusimeni ngithe bhuti wami phethe lo itshontshile imali eyi-wrong face eyi-wrong face kodwa semthole ekugcineni hey wazwa so ubhizi uqhubele ukuthi somthole ekugcineni lapho uyazi ukuthi wena imina so manje angifisi ube ngathi nesilwane ngaphakathi ngimtshela kepha namhlanje singafisi ukuthi ngimtshele nami ngendlela e-right because iyangidla vele into ngaphakathi ngisuka nayo dala esikoleni naseprimary sinqokelana sinqokisana nobhuti nje so manje ngiyambona mase njiyana nami nginje kodwa manje iqiniso ngilazi futhi mina so manje afisa nje ukumtshela nami do you think ukumtshela iqiniso ozomsiza ukuthi abuyelane nomndeni wakhe
ngiyafisa nami ukwenza lokho angani mhlawumbe kuzokwenzeka yini kodwa nami bese ngicela kunini ningisize manje ukuthi kwenzeke lokho-ke. Hayi, no ayikho inkinga sizomthinta umngani. Asazi-ke ukuthi ayi asazi ngoba usexoshwe nasekhaya ubuya Yabo nasejele nje. nomphakathi wamthuka. Angani ukuzothini kumina angazi. Wajika wathi nawe somthola lo muntu. Yabona nje angazi ubuka kanjani lo muntu namsaba futhi mude kunami uyabona nje. Hayi. Kodwa nje indlela engithembe ngayo Nkosi yami angifuni ngabe ngithembile ngakho. Uyathembisa khona ukuthi ngiyekuyenza lento ngoba ngikubuka ngathi ngiyekuyenza. Lapho ngiyenzile. Hey. Niyezwa lababukela emakhaya asimthinte umngani wakhe simtsha ngalolu daba. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062 219 7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo nge-specialist nazo. Asimfonele. Okay, now it's a ring. Sabona bhuti njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Okay, ngiyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli nomngani wakho uthi usacela ukukhuluma nawe khona afisa ukutshela yona. Okay, mangalalela. Okay, ngiyabonga. Ngibambele kanje. Sure mfethu. Yawa, Moja butami ngazathola ukuthi ithuba lokuthi ngifonele. Nakhona mfethu sengisizwa abaka Black Life wona mfethu yabo. Kade angifisa ukuthi ngitholane nawe ngidle rice. yebo mfethu. Ngalalela. Mfethu ngifisa ukutshela bandla indaba hayi la ngawo kahle nami futhi butami yabo. Mfethu bakathi sagcinana nje ukuhambana. Hayi yonke into right nje manje butami kodwa le ndaba le ngifuna ukuyithula njengamanje. Ingishesa nangovalo yabo. Kodwa-ke butami to the point mfethu yabo. Kahle akhumbule usuku lolu umhla 14 December lestem. Ya, ngiyakhumbula la sokuza khona kunomama besifike ekhaya. Mfethu la futhi angifuni uqama butami. Ngazi yonke into lapha ekhaya yabo. And wangitshela mfethu imfihlo lapha ekhaya ukuthi imali bahlalaphi, izinto zasekhaya bekwaphi yonke leyo nto akhumbula ungitshela ngithi. Ya baba. So manje lapho butami angifuni uqamanga. Isithole sakho lesokuthi wena wantshontsha imali izinto kanjalo ubizwa nangephara mfethu yonke leyo nto leyo mfethu angiyithandanga mina mfethu yabo. Ukhona ukuthi wena mfethu wayithatha le mali uma kwenzakalani. Butami yes ngiyazama ukuthi ngitshele kanjalo kodwa butami angifuni uqamanga. Ngalelo suku lolana mfethu kwakuyimina mfethu wangena ngoba ngibona ukuthi wawudakiwe mfethu ngakuthatha bekhebheni yakho mfethu. Umalume wakho ngangamtshela futhi sengihambile mfethu yabo. Yebo. Sonke lesikhathi mfethu uma wojele futhi ududuza unjengise wethu umuntu wathi imali. Mfethu. Namwathi uye ekhaya mfethu yabo manje ngihlangeniwe la isekwifethu. Mfethu. Zama amatoho akuhlangani Mfethu. Mana nakhona mfethu angifuni uqamanga mfethu. Ngangidliwa nembezo ukuthi angifuni ukutshela ukuthi ngiyayidinga le mali wena mfethu yabo. Kodwa manje sengithola ithola ukuthi ngitshele bhuti wami. Cela bandle
uxolo mfethu ngendlela e-right mfethu ngiyazi ukuthi ngiyabheda mfethu and mfethu udlulisa nale message kumana mfethu ngiyazi mfethu ukuthi ngiyazi Angiyeni ekhaya mfethu, uyazi ukuthi angiyeni ekhaya manje uzitshela kanjani nje ekhaya mfethu uzoya kanjani ekhaya yazi into ebekumele uyenze mfethu ngoba mfethu yonke inyakanyaka wayenza mfethu ukuthi manje ngiyafethu ekhaya angisangena ngizona nabazali mfethu uxolo naleyo nto mfethu yazi mfethu hayi ndakuzwa bhuti wami kodwa yazi engenzeka mfethu ukuthi ungaxolisi kumina mfethu ngoba mina konke okwenzekile mfethu sengikwamkelile mfethu wento ongathi uyenza mfethu ungahamba ukhulume nomalume lapha ekhaya mfethu nami ngikwazi ukuthola isithathu esindlela nomndeni wakho kodwa nje mfethu ngengayenza ukuxolela nje wayenza ngiyazi bhuti wami ukuthi ngeke usungixolele bhuti wami kodwa njengamanje bhuti wami le ndlela le engiyithathayo bhuti wami nawe uyadingeka bhuti wami ukuze ngikwazi ukuthi ngimbone umana mfethu ngendlela e-right yabo angizwa baba bhuti wami angazi ngakukhipha kanjani kuzona kodwa mfethu bengifisa ukuthi lezi ndaba lezi engiyithola njengamanje ngihambe nawe mfethu ekhaya mfethu nakuzwe njengoba ukhala ukuthi wena uxoshwe ekhaya mfethu ayekho ungayazi leyo nto mfethu mina ngidlona embezwa leyo nto mfethu mina mfethu eish mfethu bhuti wami ngiyazi ngeke usaphinde ungithembe mfethu kodwa phela mina ngingazama hayi mfethu mina njengendoda mfethu kodwa ngixolisa kuwena mfethu cala kuwena ngoba phela mfethu indaba ingawe wena mfethu yabo kahle mina mfethu wayithatha imali yakho mfethu hayi mfethu mhlawumbe ngizofona mfethu back kuwena mfethu nalaba Black Life ngizozama ukuthi ngibachazele bandla ukuthi hayi ubhuti hayi ngathi uyanqaba ukuthi eze la kumina ezongisiza cause nami njengoba ngiphambi kwakho mfethu ngizocela uxolo mfethu and futhi ngifuna ukuhamba nawe mfethu samseke ma mfethu nami mfethu namisaba uma mfethu yabo mfethu angiyazi bhuti wami ngiyazi bhuti wami kodwa nje mfethu nacela mfethu ukhandi cela bandla mfethu ukhandi ish nakumele ya khona kodwa bhuti wami angifuni into ngisi ngihlala ngawe mfethu ngiyaxolisa bhuti wami ngeke ngiphinde ngiyenze leyo mfethu kodwa nje njengamanje mfethu angifuni nami leyo ngithi ngimoshela isikhathi mfethu ngicela bandle kuyakhona mfethu ya phela ngiyazi bhuti wami kodwa ngicela bandle uqina njengendoda mfethu ubekezele mfethu nami lo bese ngithi ndakwazisa mase ngifikile ekhaya sizocela uxolo kuma and ngiyazi ukuthi uma ngiyaza ngizwe futhi ngiyaza ngikholwe futhi ingakho ngithi bengidinga wena eceleni mfethu hayi lakuzwa bhuti okay bhuti wami njengokuthi ngicela uxolo nakuwena-ke bhuti wami ngakwazi ukuthi ngiphinde ngifike nakuwena ngendlela e-right sixoxe njengamadoda hayi ngiyazi bhuti wami kodwa phela ekuhambeni kwesikhathi bese ngicela hayi ngiyabonga bhuti wami njengamanje nami-ke ngizozama ukuthi njengemana ngimchazele isitori ngizokwazisa uma ukuthi angikholwa phinde ngikwazise futhi uma ukuthi angikholwa because ngidla ngaphakathi mina lento manje hawu ngiyabonga kakhulu bhuti wami ngiyazi ngiyazi phela umuntu akekho othanda ijele bhuti wami nami mfethu ngadliwa nembeza lapho phela ngene ejele ngathi bhuti wami umfake ijele ngempela abadlali labantu yabo uma mfethu ingakithi ngifuna ukuxolisa nakuyena mfethu ngaba wrong mfethu hayi ngizozama ukuthi mase ngimbonile ngixolisele nawe mfethu ukuthi owenzanga wena lento mina wayenza mfethu and leyo mali futhi nje ibuyisa mfethu
ngeke ngize ngibuyise kuwena more kodwa nje ngibuyisa nakuwena ngibhalansise nje mfethu ngendlela right. kahle so ungayivala le phone yakho mfethu. Hayi ndakuzwa mfethu, hayi ngiyabonga kakhulu bhuti wami. Ungayivala phone yakho. Hayi mfethu ngiyabonga. Shame waze wayincengela. Hayi Ken sisami ubhuti wami ngimthanda ukufa. Ngiyabona manje ukuthi njengoba seyingedwe life ini khona ukushodayo. Yamdinga. Namdinga yena. Hayi amsho uzokuxolela ngendlela osumncenge ngayo. Ya. And ngiyakuzwa ngoba uthi uyamsaba uma wakhe. Ngamsaba kakhulu ngoba phela wangishaha ngenduku ngibheda nami sabulala amaplate akhe esengitshela ukuthi siyethengwa lento nangibona ukuthi imali so Yeah. understand njengengane nami. Yeah. Yeah. But-ke ngijabulela ukuthi kwazile ukukhama clinic yena and ilokho kubalekile. Yeah. Mawuthi-ke uyadinga ukuthi-ke na siyokubhekisa yena like uyokhuluma naye then singakwazi ukuhamba nawe sikuphelezele ngoba siyabona ukuthi-ke nawe ngempela uyafisa. Ngiyajabula kakhulu futhi kuleyo ndawo because kwesinye isikhathi uzama ukwenza izinto kanje omuntu uthi akekho lapho ucabangela ukushaya yabo kanti abantu abanjengani ndazi ukuthi mevuko la ngizozama umehlisa ngendlela Yeah, true. so ngiyabonga kakhulu nami kule ndawo enginikeza yona ngizama nami ukuthi Habe nangcine khona Hayi wena. kubonga thina. Yebo. Siyabonga kakhulu ke su Black Life TV. Sibonga ukuthi ke ubhuti ukwazile ukuthi akhame clean kumngani wakhe nomngani usezokwazi ukuthi aphindele kubo ngoba uyasho ukuthi waxoshela lona lolu daba. But kokubalekile ukuthi usebhodlile inqobela phambili khona nathi somsiza ukuthi kena bazama ukuthi baxolelane. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe. The Black Life TV.